Khuluma-ke webaba manje awusho yonke le nto leyo ufuna ukuyifaka la kowami umdidi. Hawu, kunjalo nje mamdletshe, angithi wena ufuna usizo kumina. Manje baba mina kumele ngikhumule khona wena uzongichaza. Hawu, mamdletshe. Yebo, kunjalo kathi yini bawo? We mngani wami angivumi. Cha cha ngiyenqaba ke namhlanje. Lutho. Yini leli xeshana? Yini wena? Yini manje leli xeshana? Yini? Awu we mngani wami. Phela wena angeke nje ukwazi ukuthi uchathe uMamdletshe mngani wami ngeke. Wejojo ngathi usuyangilawula. Hawu uMamdletshe. Owami lo mzimba ngeke ngilawule wena. Kona vele ufunani lo? Ufunani lo funani? We mngani wami. Angini phela uMamdletshe unembobo ezu2. Manje wena what if wenza i-mistake ufaka embobeni wrong uyageja. Embobeni wejojo ayikho imbobe wrong laphana. Kuya ngawe ukuthi wena ufakani kuleyo mbobo. We Mamdletshe ngiwuwena mina bengizobaleka. Ufuna ukufaka into ecijile Mamdletshe baleka Mamdletshe. Ungabaleki ngifuna khona vele ukufaka into ecijile. Amanyala baba lawa amanyala. Hayibo. Ngikhuluma ngomeyili nje lana. Yazini wena fuseke wena. Hayi fuseke. Asambe Jojo lo uyasidakelwa lo. Hayibo. Hayibo hey hey ma hey ba hey. Uyahlanya kanti. Hayibo. Waphinde wangishwebisa futhi lo mkhuhlane. Sekhathele, khathele we. Sekhathele, khathele we. Kulo mhlaba gcwele Bhuti, subekwa yini la ngoba phela ubu-right usasele embumbulu. Ah, embumbulu siza bakhaya. Ayabheda lapha emakhaya sisi. Yabona nje even amatoho laphana avela vele nje amatoho lapha. Yabheda. Namanga ungabiki ukuthi usuxoshwe umphakathi ngale. Hayi sisi, hayi mina sengiyakholwa mina sengiyinceku mina. Awubona ngigundile nje. Hayi ngiyakholwa mina manje. Wena nokuba inceku hayi ngeke lingabe kuxoshwe zinkukhu bhuti angivumi. Wena nokukholwa. Hayi kahle hle wena sister, mase ngikhuluma iqiniso. Bengisafuna ukuthi ukuthole inkulumo kancane. Yabo ngale emakhaya. Ngazile. Kazi usuwenzeni-ke manje? Hayi ukuthi lapho basuke bashisa ama-ofisi ami. Manje kwasewonakala izinto ey'ningi. Ama-ofisi? Ama-ofisi ama-ofisani lawo bhuti? For example, yabona wena u-CPA yami and i-office le nalo i-client lapha. Lalela, inceku le. Iyangishela-ke plazi. Awe, bathandekayo niyaphila? Saphila nceku baba, Hayi, saphila. kuhle inkosi mesanigcinile, kuhle inkosi mesanigcinile. Ye baba, uthi usisi wami uyamfuna wena. Awu, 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 yambusa uMatiwe uma ngidimoni sisi wakho. Awu, fire. Ubuye ngayifuna ngithini kodwa lento le? Oh, uthi usisi wami uyabheda. Hayi, hayi lutho nduna, hayi, hayi, yena akabhidi yena. Chere grand yabo. Manje pho why ungamfuni? Hayi, hayi nceko hayi. Naka sengiyamfuna nduna, sengiyamfuna nduna, sengiyamfuna hayi. Type yami ndikamuhle. Type yami muhle. Ye baba, kahle hle uba inyoni la. Wena ufuna ingane yasekhaya. And mina uzongitshela enhlamvini zamehlo ukuthi uyamfuna. Hayi. Nca nca sendona kahle kushele kushelela ulimi ndona. Amen, hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen. Mfethu ngiyakutshela wena ngale nto eyenzekalile mfethu hayibo hayi yawena. Soke silenza ngempela. Hawu kenzeni mina futhi? Kodwa nisilima wena. Hawu mama ngenzeni mina manje? Ngikubonile nami nyanda mina intombazane. Ntombazane, ubone mina? Musuka nisilima usuyajola yini? Awumbuze mama, ngampela futhi wena bafu yenza kanjani lonto? Yazi lo ngenisilim cabanga ukuthi angikwazi umhlwanisa sengidla ngaka. Hawu mama mina to be honest mama mina athi izolo ngisosontweni mina mama nefamily mina. Umuntu ade thunywa kamnyanda ubhuzo. Hawu. Bafu yenza kanjani manje lonto? Hawu bafu mina ke ngifela amacala akho mina bafu. Uzwenza mina slim. Hawu mama wena uzenza isilimo wena uthe usuyakwazi usihlukanisa umuntu umbonile usokisi hayi mina. Mina ngihlangeneke mina naleyo nto. Ngibone wena bhuzu. Wena vuma ukuthi lokhu usakudla namanje awukwazi ukuhlukanisa. Ngiyadlala ngibona usokisi. Hawu mama ngizoze ngisho kangaka ukuthi mina kade ngisesontweni nje mama ngiyasho. Yazini asiyekeni le shuthi beniphupha. Jesus. Jesus. Hayibo hayibo. Ncekuzana. Nangilethe endaweni ezikanje nani ngiyinceku. Ningazi kodwa. Niyazi le ndawo ngizihambile. Hayibo mfundisi, swela nini wena ungasangeni la. Mina ngiyinceku mina. Indawo zezulu angizihambi mina. Kanjani ngoba uJesu wayehamba indawo zezoni ukuze iphulukiswe. Ngale kwalokho nje, mina ngiyamazi lo muntu lo, ngiyamazi. Lalela phela Mncubuzana. Sono sami maphepha. Utshele nangu ubhuti wakho phela ningidedele. Ngeke ngithi ushaya noma umkhuleko ka-6 nje lapha endlini. Ngikwazi ukukhululeka ngilale Nkosi yami. Iningi imizi efuna ukushunyayezwa. Hawu, kanjani sisanda kufika endaweni yobumnandi? Singakojabuli. Singakojabuli. Yabo la. Kule ndawo zobumnandi kudayiswe iy'nkambi zikaFaro. And mina ngizilokothi. Kodwa mina nobafo sabuhlaba nje. Lowo mbono lowo u-right impela. Angiwuphikisi. U-right for nina. But le nceke yimina ayikuthinti. Alright ke kulungileke. Sithengeleke thina siphuzeke. Anginamali mina. Uyabona nje nawo uTrump, uRamaphosa. Uyabona. Thatha imali yomnikelo bazalwane. Usithengele ibhodlela siphuze thina. Kodwa Nkosi yami, ngoneni? Amdletshe! Mamdletshe! Amdletshe! Ngikhokhele mmeli wami. Yeah. Salamhlaba ba. Iwo. Iwo. Phuza sibali. And uphuza usheshe ngoba iklasi yodwa. Ibhizi. Hayi basibali. Wenze njani manje? Ungabe usibali obhorawo sibali. Shaya la. Awusangifuni mfundisi. Mina nkosazana. Uyazibona na ukuthi uyichephise le right kanjani? Ngeke ngangakufuni. Inkinga iy'nkambi zikaFaro. Ayi ayi ziyabheda manje ziyabheda. Hayi amadimoni wodwa lawo. Sho ukuthi wena sonke lesikhathi ade ungithengela ubhiya nje ubungithengela into ebhedayo mfundisi. Manje wena usho yonke lento esiyiphuzayo siphuza into ebhedayo thina. Hayi wena sibari ubusithathe izinto phezulu. Amancoko lawa bengikwenza hawu. Buka nje ngizokushaya izimbalo. Ngoba ngiyabona ukuthi namhlanje ngathi umdala akanakile yabo. And mhlawumbe umdala useholidini nje nibhizi la namabhayibheli. Phuza lapho mfundisi, phuza. Khuphuka lapho ncebo. Phuza. Wena ncekuzana nihlangene nobafo wakho. Sengiyophuza phela sibari ngoba ke uye usho njalo ke wena. Iza kahle. Shesha sibali, shesha sibali, shesha sibali yodwa iklasi. Iyashisa lento. Mina ngibazi ubumnandi bempilo inqaba nje ngadalela ukuhlupheka. Kanti ngangoneni Wethu. Nayi ke lento engikutshela ngayo. Kade ngangisho ukuthi lo scam this. Mbuke le njalo mbuke, mbuke, bukani. Mbuke, mbuke. Le doke kanjalo. Ugologolo. Ngiyakutshela wena. Hey, hey la, hey baba, hey ndoda. Vuka, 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 vuka. Usuzuba comfortable nje embhedeni wami. Vuka, vuka, vuka. Uyazi wena lo mbhede uthi uyimalini? Vuka, vuka, vuka. Wey Mamdletshe, inceku siyadakwa utshwala yini kanti? Hey, wejojo nami ngisamangele. Hayi bo. Bazalwane, ngephi abazalwane? Ngephi abazalwane? Ukephi lana? Kwenzakalani vele ngawe? Kwenzakalani? Ima kahle, kwenzakalani ngawe mfundisi? Awu imqondo, imhlala kahle iqondo. Wena Dletshe kahle kahle. Hayi bo. Ngithi ngiyinkosi umnini mandla wonke. Ukuthi ngizolanda imvu zakhe elahlekileyo. Hayi bo mfundisi, yazi ngabe ngithi udakiwe. Kodwa ngoba vele uyidakela unuka ngisho utshwala uyanuka phu phu phu. Manje usufuna uzongisela ibhizinisi lami manje, ufuna ungilahlela ama client wena manje. Hayi wena Dletshe, thatha yonke into ngewala. Tshela nje ngizokusiza mina business wise. Imali mina. Mfundisi musukuhlanganisa izinto engahlangani. Wahlanganisa kanjani ngempela amanzi noparafini? Business wise, business wise. Hlanganisa kanjani amanzi noparafini ngempela mfundisi? Mina ngibhizi ngidayisa utshwala wena uneBhayibheli lakho. Manje izohlangana kanjani lonto mfundisi? Wena ubhizi neBhayibheli manje singahlangana kanjani lezo zinto awusho? Mamdletshe ukhuluma kakhulu nje. Nibuka. Oh ngikhuluma kakhulu mina. Mina lengane lezi ekade zila. Ezimphusile umahlomeka. Manje ongifisa phela. Yini manje nceka umahlomeka manje? We mamdletshe umahlomeka phela ugoloko okusho ukuthi uvukela unkunzana lo. Uvukelwe. Okusho ukuthi unkunzana lo uvukelwe. Yabona mamdletshe uvukele umfundisi. Ngikusize ngani pho mina uvukele? Hayibo ngiyacela. Mamdletshe umlandi mbuso wakho. Umshele phana. Umlandi mbuso wakho. Phela ngeGolgotha. Jerusalem awubuzokhanya madoda ikheseba. Wemfundisi. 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 Ungangisanganisi mina. Ungalinge nje ungisanganise. Yazini futhi awusukuma sukuma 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 khona manje. Sukuma sukuma ngaze ngihlanye. Sukuma ngingaze ngihlanye ngingaze ngihlanye mfundisi. Awuhambele wemfundisi. Awu mamdletshe. Athi uyakhohlwa lo. Mamdletshe. Hayibo weJojo. Ngiyakthanda mamdletshe. Fuseke wena. Ha. WeJojo. Ngiyalingwa manje lo mfundisi ithini indaba yakhe manje? Angazi mamdletshe. Nawo nawo uma usukhiphe ikhani mamdletshe. Hayi sohamba wena sohamba sohamba wena. Moya wasema.